Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comment section. Mehlemamba, phakama esekhanda mfana. Yebo. Bana kusuwela namhlanje ngizokugcoba ngizokubeka ukuthi ube yinkosi yabelungu. Mase ubekwe yimini ubekwe mjosty akekho umuntu oyophinda akujikise mehlemamba uyangizwa. Yebo ngiyazwa. Mehlemamba uzokhula uhambe izizwe ngezizwe ubizwe wonke amazwe aphesheya uyangizwa mehlemamba. Yebo ngiyawuzwa. Mehlemamba uzoba nemali ebangalisayo emhlabeni uyangizwa mehlemamba. Ngiyawuzwa ngalo. Mehlemamba ngizokuqedela ukugcoba kwami lapha ngomhla ka7 December kugodu kwami izofestival uyangizwa mehlemamba. Yebo ngiyawuzwa kakhulu. Mehlemamba ngithe uzoba nani? Yebo ngizofika no #sakoduka festival. Akusho ukuthi uzoba nemali. Akusho ukuthi uzoba nemali. Yebo. Akusho ukuthi uzohamba amazwe aphesheya. Yebo. Ngiyagcoba mehlemamba. Savuma. Ngiyagcoba mehlemamba. Ngiyagcoba. Ngiyagcoba mehlemamba. Ngiyagcoba. Vuma mehlemamba. Vuma ba, uzavumela. Uyinkosi yabelungu. Inkosi yabelungu sifikile. Lapho.